Cela ukuqhubekela phambili no session 4. La esesiyakhona ke manje bomama siya la esesizodla khona sidlela noma siphilisa lo muntu okumina nokuwena nokulowaya nolaphaya ukuthi uma ngabe sesihambe manje sesemakhaya sihambe sinomphako esothi uma ngabe sesifika emakhaya sifike sivule ikhafini zethu ebesikade sizidla lezi ikhafini lezi ebezingenalo iphunga engabulile ebesidla ikhafini eyiphilayo ngoba zizophilisa lento le okumele ziyiphilise. Angithi mangabe usudlile uyadla usuthi, uma ngabe ususuthi bese uyahlala bese uthi ukwetshisa. Angithi kunjalo? Siya lapho ke manje sesizoqoqa konke lokho bekwenzeka yabo lokho bekwenzeka sesiyaqoqa manje sesikwenza ke manje nake sesiyabuyisa ke sesigitha la ukuze sizohamba siphila. Noma ngifika manje mangena emotweni noma ngene ebhasini ngithi ngaze ngaphila kule yankotho bazowaphilisa ubani. Siyakukhonza indumiso manje esizocela inkonzo yendumiso uLady Rev Nyandeni Inqaba. Masibuya lapho mayiqeda yena izwi lokwendlalela uLady Rev Thwela eSwazini. Ngoba manje kufanele ngibuyise isimo sengqondo
ngeke ukubala imali, ngeke ucabanga ukhetho lelo besibhekene nalo, kodwa ngenkosini. Ngoba kunezinto ezisithikamezisayo ukuye ebukhoneni bukaBabuNkulunkulu. Ngoba samakhosikazi uthikaziswe izingane ukuthi uzele. Ukuthikaziswe nje ubona ingane yakamakhelwane ukuthi iyamhlupha umzali wayo bese ungayibuki uNkulunkulu. Ukuthikameziswa ukuthi emsebenzini awusafuni ukusebenza khona. Noma uthandaza ubona ngathi umthandazo wakho uphela kwisilingi. Asifinyelele la kufanele sifinyelele khona. Yabona uma ngiqala ukuhlala la ngiyabanjwa usizi. Wangathi ngingakhala. Angazi bengikhaliswa yini noma ngikhaliswa ukujabula lokuthi sifake inkanyezi noma ngijatshuliswa ukuthi sisenyuka senje. Kodwa ngimbuza uNkulunkulu ukuthi ebudeni bendlela kangaka wasilahla ekugcineni. Yazi ngifuna ukuthi masiya ebukhoneni baNkulunkulu sikhulekele ibandla leCovenant. Ilona bandla edala leli belisasele ngathi lihlangene. Kodwa uNkulunkulu wenzile ukuthi singene etestini nathi njengekhofa. I-test lesingene kuyona siyayiphasa yini noma siyayifeyila. Inkonzo yokwehla kungani singayenzanga ukuze namhlanje ngabe sihleli sonke. Kanti liphi leli ivangeli besilishumayela kangaka athi umbhali nenimikulo simiphi kanti siyadala siyakhohlisana senzela ukubukwa senzela ukuba abaningi siyazazi thina besichomela okushini sithi uhulumeni weyiyona namhlanje sitheleke ngehlazo bese ngeke imsamncenge uNkulunkulu ukuthi ubengeke enwazwela athi ngibenzela umusa abazi inkulungwane bese ngeke imsabalelo inkulungwane namhlanje ekutheni ngokukhala kwethu njengoba sikhala la noma bangangabuya isiqu kodwa ingqondo yabazalwane labekhona injani iguquke ngoba into ebalulekile abazalwane uguquke sisuke ezintweni zethu abanye bahlele emalini yabo asinandaba nemali yakho ayizukusiza futhi angeke ikuvulele izulu makaba uNkulunkulu uletha iBhayibheli ngisho isibani sahaya sikuyihamba le ndlela unganike nisiqhoshela nezinto ezingenamsebenzi makaba uNkulunkulu thina sikholwe ukholwa kunesigubhu samanzi la manzi lawa amahala kodwa uthi uJesu inkosi nomsindisi uthi ungumhlengi wami thina besikhuleka sizibona izinto zenzeka ungani manje uNkulunkulu engasizwa sihleziphi eceleni kwendlela noma eduze kwendlela athi ngiyindlela neqiniso ongezi ngami baba uhambaphi ufuna sibuze namhlanje sisuse zonke izinto ezisiphazamisayo yabo le yamakomiti kube bengazi bazalwane bengizonqaba ngoba mina ngiyathanda ukukhulela ngiyathanda ukuthandaza futhi ngifuna ukuthi mangimla uma ngiyendumisweni ngizomtshela nje kancane impilo yami ngoba kubalulekile umuntu akhulume ngento ayaziyo uzothi omunye hayi uyakhuluma nomzalwane ayikayazi le nto ayikazi izimehlele mina ngonyaka 2012 ngashada ngagana ngathatha kodwa uNkulunkulu wawuqeda lo mshado makabe uNkulunkulu waphela ngayinhlekisa ngangisaba ngishukuma ngoba ngangiyima ngezwi kababa uNkulunkulu uma lithi iBhayibheli ohlala impilo yakhe yakhe nabuza nokuhlala ukuthi babukuphi nesikhathi phela makabe uNkulunkulu ithema iphela ngasithele ezweni makabe uNkulunkulu baningi abahleli la iphelile uNkulunkulu ngembusisi ngifuna ukumtshela ukuthi uJehova uyayazi indaba yenu futhi mangingambikela kahle uNkulunkulu uyayazi indaba yenu futhi awuphelanga ngephutha kwaphela ngoba bakufanele kuphele kusho njalo namhlanje wafa abantwana
uthini mangaba uNkulunkulu yabona namhlanje incwadi emfisa siyifunde ubezalwana ake sithethelele thina kulelo phutha elenzeka kuwena noma kuphela lenzeka khona akuyixolele wena uthi lokho kwenzeka kwakunjani kwakufanele kwenzeke ukuze intando kaNkulunkulu ifezeke mangaba uthini uzoshawa abantu mangashawa thina mangaba uthini sasibahle sibancane shada imbozi iveli yakhumbula ngicela umfana wayeshayela imoto ngithi hayi fine manje sebengibonile mangaba uNkulunkulu angasazongibona ngwekhanda emthwala kodwa ngoba ngiyamazi mhlenge wami angizange ngaze nganakaze nami idwalele linamandla mangaba uNthixo mangaba uNkulunkulu ngiyaqala umxoxele indaba bendabayazi abantu bayathuka kodwa namhlanje ngizothukulula mayethu umbhali ngithi nami ngizogcina ofuna ukuthwala phume nalambe ehleka ngalolungile okwakhe lokho mina indaba yami clean ngimese sinyandeni indaba clean mangaba uNthixo ukuthi namhlanje bazalwana siyazi ukuthi silahlekele phi noNkulunkulu sidukelana kuphi noNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu benihlangana phi uyalazi khona lapho futhi uyamazi uphenina wakho la bambelela khona usubona ukuthi yabona ke manje ngiyakhuphukela ngibheke ikamera uyazazi ukuthi uyakhuphuka mangaba uNthixo mama namhlanje uma ngabe unesilonda esivulekile cela usivumele sisibhande siphole udischarge kule ward okuyona usahlala eqopha bomama singekho isidingo sokopha awulingazwanga thina musu ufuna ukuthi thina sithwala amaqala labantu ababema mangaba uNthixo namhlanje sisidalo esisha uma siphuma la ngisho indlela esizohamba ngayo ishintsheni uma izazi zaseMpumalanga ade sikhuluma ngomntwana azibuyelanga ngaleyo ndlela ngoba uHerodwe ibalile ngoba uNkulunkulu mina ngithi namhlanje awuzukuyibeka izinto ezixakile uzozenza kanti uzozilahla kanjani ngokutshela ubaba uNkulunkulu makabonga uThixo simile bafowethu yekani ukupretenda nenze ngathi ngiyakhona kufimanda kaNkulunkulu ngenxa yani yokupretenda akekho umuntu opretenda njengekhono manje uBhayibheli lishasa ngathi abanye bakhulu ngiyaziphila usayikhohlwa incwadi kaMkhulu uFilipi akeshiyanise ngathi abanye bakhulu sithi sinesimo sobuNkulunkulu kodwa sathi simo sobuNkulunkulu makabonga uNkulunkulu abangasilutho la esontweni abangabaholi kodwa emsebenzini siyakhothanyelwa asifuni ke lokho la size enkosini noma namajazi akho 6900 kungile angeke asisize thina wathi umkhulu Mbokazi ke indoda ayiphethe mina yayithi ngeke niliphathe leli bandla lesikole yebo kodwa sidinga ukuthi sikhole bangcwele asiyeleni ngwandaza asiyeni kuNkulunkulu befisa siye kuNkulunkulu ngcwadi kaHezekile singakakhuleki bangcwele ngicela sifundeni uHezekile u16 kahle kahle ngifuna siye ku4 ngimfundele Amen bazalwane Hezekiya 16 verse 4 isihloko esimnyama sibheka kanje umfazi ongathembekileyo verse 4 ekuzalweni kwakho inkaba yakho ayimunywanga ngosuku lokuzalwa kwakho awugezwanga amanzi ukuba uhlambuluke awuhlikihlwanga nakanye ngosawoti awusongwanga lokusonga babazalwane ibese silifunda namhlanje isekuzalweni kwakho awunqumulwanga ikhaya abona namhlanje
asimamukele izinto zangaphandle. Bayazi abomama. Uma ngabe umntwana eqala kuphuma esiswini sikanina, bayamkhatha inkaba, bayivale. Yazi ngifunde ngengane yami yokugcina ukuthi inkaba ibuhlungu mangabe isuka. Ngifunde ngalo mntwana wami wokugcina ukuthi inkaba ayibuhlungu mayisuka. Angeke uthi ungaphandle ubufidwa ngokwangaphakathi. Angeke uthi usekholweni ubufidwa ngokwangaphandle. Uma lithi iBhayibheli niye ukulingisa izwe. Niyalingisa njengeliswe. Nifidwa ngokwangaphandle. Ukhuluma indaba zasemnyama. Anikhuluma indaba zasezulwini. Kunabomama la engani mangibasukumisa athi ngicela inkosi ngisize. Nami ngikwazi ukukhuluma. Kodwa indaba zasemnyama sesikhona. Incwadi yeBhayibheli namhlanje siyifundayo. Ezalweni kwakho awunqanyulwanga inkaba. Babazalwane, ake sinqanyulweni izinkaba zethu. Kufaka i-surgical spirit. Iphole inkaba kamama ukuze ngisho into ephuma emlonyeni izophila. Bazalwane, abanye bethu sidaliwe sikhuluma ngathi siyathetha. Hayi ngoba suke sithethe. Hayi ngoba futhi sisuke singakholwa. Kodwa uyamuzwa nje umuntu odelelayo. Umuntu noma uyadelela nje. Angikhathale so bishop uyadelela kodwa. Angikhathale so mamref uyadelela kodwa. Akasikona ukuthi ngoba ekhulumela phezulu. Namhlanje bangcwele. Ake sinqanyulweni inkaba. Ukuze singafidwa ngokwangaphakathi. Ingane ifidwa ngenkaba ngenxa yokuthi sangaphakathi. Uma iphuma ngaphandle iyazidela ngomlomo wayo. Mangabonga uNkulunkulu. Uma uqhubeka nevesi, ithi awuqanga ngoSawuli. Kunezinto okufanele mawusuzidahlile zangaphandle bese kwenzeka izinto zangaphakathi. Uhamba umoya ongcwele ukusebenzisa. Kunezinto kufanele ukuklinwe namanzi. Uma ufunde eqaleni iyakhaza ukuthi uzaliwe walahlwa wangaklinwa. Mangabonga uNkulunkulu. Ingane mangabe iqeda kuzalwa ibanjani makabonga uThixo. Nathi sinqanyule inkaba sigezwe sigcotshiswa amafutha. Uma ufundele isingisi lithi olive oil, niyazi abomama ibiza kanjani olive oil. Ayigcotshwa noma ubani noma idliwa noma ubani. Nathi bese sifuqwa noma sesigezwa noma sesigcotshiswa umoya engcwele. Ngisho ulimi lethu lizohluka. Yazi mawukhula bengithi mina abakhokheli baphelelwe umsebenzi. Thina kwathi Brenda ngikhumbula ukuthi wakuba nomkhokheli wethu ngoba umkhulukazi ivangelo belimisile nje. Silazi ubethe mayesebhekelena athi hlabelela nompumelelo uthi wahlabelela uthi angikuzwanga sithumeni ngoba umholi wethu behlezi esibhekile ukuthi sikhona ekholweni. Qhamlana inkaba. Ukwani ngoSawoti. Mbathiswani. Umsumbathisiwe ke. Awumi noma ikuphi. Kunabomama abangekho la. Abathi sifuna ukubona sizokwenzeka kusingekho. Kuyenzeka ngoba kusiyona intando yomuntu le kodwa intando yabantu. La sizoba kunzima kaKristu. Izinto zasekhaya emabheleni ngoba ngizalwe emabheleni angeke zasebenza la. Ngoba khona abantu abangashilini, ngoba khona abantu bakwagama. Sophathwa wena ngithanda kwakho. Uzobusa izulu ngakho ibusa wena. Mama ngithixo. Into ebalulekile ukuthi umoya ongcwele usudedelwe umsebenzi. Sasisinde isikhathi bazalwane. Sivimbene. Mama uNkulunkulu. Musuku sifosa ukuthi sikubone ukuthi unamandla. uNkulunkulu uthatha into esemnyama. Namhlanje siyaziwa kodwa into ebengabalulekile le into ebalulekile ukuthi ngabe igama lakho likhulu. Umuntu uyathokoza yini ngawe? Wathi umkhulu Ngcobo uma ungekho Sunday
lesonto endaweni yakho khona baba awuzibuzeke Sesidalile sonke disorder la esontweni. Do you bring peace and stability ebandleni noma nawe lethe inxoko zethu kunezinye izinto bazalwane ezingabelongi kwi-level yethu ngithi emsebenzini let's above our pay grade asikele amabhosi ethu azodila ngani nala esontweni kulady ref angiyeke indaba zamabhishophu amen bazalwane ngiyaxolisa kubesa inspirish ukuthi ufuna isikhundla samamashini amamashinini ngeke usinga thina sehlele ngezansi abanye singabambisani ngoko silinde njengesibindi ucela uNkulunkulu ukuthi uzosenza njani ungaxoxa namuntu gogo nalama meeting lawa aphakathi ney'nsuku asiwayele bazalwane asonele isonto next time manisibhalele program asike sithole ibhodla seshiya lizongena kahle izwi sikhanseleshe ifi angiyani izwi bazalwane unenkinga futhi wangenza inkonzo endumiso yabo manje ufuna ukumlungisa ngiyakupholisha sizothi sithandaza so lesipholishe ifi angiyani izwi bazalwane unenkinga yokuthi indoda yakushiya angiyani izwi bazalwane uthi unenkinga uthi umntwana uzukumthola uyamdinga umntwana uyambona ukuthi yena uzoba ngumuzi wakho alingeni izwi ufuna umsebenzi ungawutholi alingeni izwi abantwana bakho bengakulandeli uma umboni asizo uzoshumeza thina la ezakhe ingane ungakulandeli akukho neyodwa ekulandela kodwa uzoqinisa thina aliqale ekhaya ifanele abonga uNkulunkulu ngifuna ukuthi-ke sizohlabelela bazalwane cela sihlabelele kamnandi uyabona ukuba ngangidlula umoya noma ngikhuza ngelimi ngabe ngikhuza kamnandi uma kuhlatshelelwe kahle ngicela siyene uNkulunkulu guys simeni kancane ngesonto ngiyaxolisa abaholi ukuthi ngihliphize isonto kodwa ngicela siyene baba uNkulunkulu and ubaba uNkulunkulu uthembekile guys uyasiza athi uhlala endlini zenhliziyo makabonga uNkulunkulu noma ngidlala ku-status sami ethe umntasi Simariya ungibonelele njengabantwana esikhaleni kwami mina mazilibele ezilimala iy'ngane zami ngayithi inkosi ngicela ungiphe abantwana abanye bazalwane bazongibuza isisodwa sebelinganilingangaleduzane kanti uNkulunkulu yasikaje angiphendula olesirasi nokuthi ungiphendulile uNkulunkulu ngalabafana bami yingoba uNkulunkulu ngaya kuye ngazilahla kwakunginingi engangidinga kodwa uNkulunkulu mshuthi wabheka ukuthi ukuze anginike labantwana akangisuse ihlazo ukuthi angithola labantwana labo bonke abafana besonto kwakuthola njani kodwa wangisiza wangisusa ihlazo. I'm giving you a live testimony ukuze nizo-understand ukuthi uNkulunkulu uyaphendula. It's just that isikhathi sakhe nesethu asifani. Let us wait for the process. Allow yourself to go through the process yokulimala. So that uma ngabe kufika isikhathi sokuthi uhile uzobe usuhilile. Uma uzothi uphuma la usuyabamba kwenye indawo uNkulunkulu uzobona ukuthi right wena. Makabonga uNkulunkulu. Kodwa let us allow ourselves sihile. Then ijeni enxa uNkulunkulu uyakuhlelela athi neplan elihle ngawo. Why when we doubt? Uma uthi ukuthi ezulwini mayenziwe intando yakhe la sizobusa la guys ngesibuse ezulwini sikhuphekile lana we have to ukuthi sibuse la but let's proclaim and take back what is ours. Ima esikhaleni ukhuleke ngendlela okuyiyona ukuze uNkulunkulu ezokuzwa.
Señor.